Thank you, Jesus. Thank Thank you, you. Ake sibamba amehlo. uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu onamandla wonke, wena wadala izulu nomhlaba ngamandla ezwi lakhe, sisentabeni yakho, sisemzini wakho. Yakhuleka egameni lika Jesu Kristu ukuba uzibonakalise phakathi kwethu. uNkulunkulu wezwi lakhe, uNkulunkulu othembakele. Ngiyazithoba ke baba phambi kwakho, ngenqaba ukuncika ekuhlakanipheni kwami, ngenqaba ukuncika ekwazini ukulishumayela izwi lakho, ngincika kuwe moya ongcwele ukuba ungisebenzisele inkazimulo yakho. Abantu bakho bangezwa ukukhuluma komuntu kodwa bezwe iphimbo lika moya ongcwele. Konke lokhu sicela sikubonga egameni elinamandla lesithandwa somphefumulo wethu uJesu Kristu. Abangcwele mabathi amen. Awube singasho amen omngcono kunalo bathandekayo. Amen. Angithatha ithuba ukubingelela phakathi kwethu ubaba umpostoli uNyandeni kanye nomama umpostoli uDokotela uNyandeni. Siyabingelela abapostoli, sishaya isalute. Ngibingelele ubuholi bonke beNtshukumo, usihlalo, ikomiti lonke leNtshukumo, obaba nomama, izinceku zonke zenkosi, fivefold ministry yonke, obhuti nosisi, ngiyanibingelela egameni lesithandwa sethu uJesu Kristu. Amen. Amen uyashoda namhlanje kuseni kodwa sowuthola ngendlela. Awu amen. It's always an honor ukuma ukhulume on behalf of God, especially lapha ekhaya, ngoba mina ngiyazazi izinto uNkulunkulu azenzile empilweni yami from 2006 to date. Mhla nginyathela lapha ekhaya, and nginobufakazi engiyobuye ngibuthule ngelinye ilanga bohambo lwami noNkulunkulu, okuyizinto engithi mangibheke emuva ngimbonga uNkulunkulu kakhulu baba umpostoli nomama, ukuthi uNkulunkulu enze indlela zethu for our paths to cross, because kunezinto uthi mawuyibheka empilweni ukwazi ukuyitrace ubone ukuthi had it not been for this particular encounter mhlambe ngabe angikho la ngikhona namhlanje. And for that reason siyabonga. Ngicela ke shayela uNkulunkulu izandla ngampostoli. Awuzangani izandla kuseni. Aw hallelujah. Hallelujah. Bonga kakhulu. Ngiyathemba I've been praying. I think I'm over 20 something years ngishumayela, but I've never been so anxious ukuzoshumayela. Angilalanga nje i-anxiety engayazi ukuthi yani. Try to catch ubuthongo bahamba. I
bathi ngiyalala futhi bahamba ngiyalala nje ngize ngazumeka manje sekusekuseni ngine anxiety ngi-anxious nginento engayazi ukuthi ngizoyichaza ngazi ukuthi i-anxiety iyini ngesizulu yini ixhala nginexhala nje ngizwe ukuthi but I picked up as I was praying ukuthi there is an assignment inkosi esiphe yona kule Intshukumo le esikuyona and into engizoyisho kuthina sonke, maximize the moment. Maximize the moment. Njengoba usufikile, maximize the moment. Bishop Jakes uke Washington amandla eqeda ukushumayela ekhuluma ngeatmosphere. Wayesethi if next week esho ebandleni lakhe ethi if next week ngingafika ngiyenze izinto engizenze kuleli week exactly the same way, ngiqoke isuti ebengigqokile nani niqoke ngaleyo ndlela esho ebandleni lakhe, nihlale la bengihleli khona siyenze everything the same way. But we can replicate the event, but we can't replicate the atmosphere and the moment. Because every time sifika kune atmosphere yakhona engazokuba khona entshukumeni elandelayo. Ngamanye amagama azikho izinto zamanje eziyopostponelwa intshukumo elandelayo. When you miss what was intended for you today, azi ukuthi sozokwenza njani ukuthi uphinde futhi ukwazi to catch up. Exodus chapter number 12. Ukhona yini ongangifundela ngomageba? Ningi nje leli verse kodwa ngiyafisa ukuthi silufunde nje. Exodus chapter 12 from verse 1. Ufunde nje wehle uze ufike verse 23. Verse 1. uJehova wayesekhuluma naku-Aroni. uJehova wayesekhuluma kuMose naku-Aroni ezweni laseGibhithe ethi, lenyanga iyakuba kini inhloko yezinyanga, ibe inyanga yokuqala eminyakeni kini. Khulumani kuyo inhlangano yonke yakwa-Israyeli nithi, ngolweshumi lwalenyanga yilowo nalowo makazithathele iwundlu ngokwezindlu zawoyise, kube yiwundlu ngendlu. Verse number 4. Uma abamuzi bengalaneli iwundlu, wolithatha nomakhelwane wakhe oseduze nomuzi wakhe njengenani labantu. Kulelo nalelo wundlu anobala inani elithile njengokudla kwalowo nalowo muzi. Iwundlu malingabi nasici, libe ngelenduna, libe nomnyaka munye, nilithathe ezimvini noma ezimbuzini. Niyakuligcina kuze kube sosukwini lwe-14 lwaleyo nyanga. Ibandla lonke nenhlangano yakwa-Israyeli liyakulihlaba ngakusihlwa. Baza kuthabatha igazi balibhece ezingcingeni zombili zomnyango nasekhothameni lomnyango ezindlini abaza kulidlela kuzo. Verse number 8.
baza kuyidla inyama ngalolo busuku yosiwe ngomlilo, bayakuyidla kanye nesinkwa esingenamvubelo nemifino ebabayo. Ningalidli liseluhlaza noma liphekwe nokuphekwa ngamanzi, kepha losiwe ngomlilo, ikhanda lalo kanye nemilenze yalo nezibilini zalo. Ningashiyi lutho kuze kube sekuseni, kepha okusele kulo kuze kube sekuseni niza kukushisa ngomlilo. Niyakulidla kanje, izinkalo zenu ziboshiwe, izicathulo zenu zisezinyaweni zenu, izindondolo zenu zisezandleni zenu. Niyakulidla ngokushesha, kuyiphasika likaJehova, ngokuba ngiyakudabula izwe laseGibhithe ngalobo busuku, ngibulale onke amazibulo ezweni laseGibhithe, abantu nezinkomo, ngenze izahlulelo kuze zonke izithixo zaseGibhithe. NginguJehova. Igazi liyakuba luphawu lwenu ezindlini lapho nikhona. Nanxa ngibona igazi ngiyakudlula kini, ningehlelwa yisifo sokunibhubhisa lapho ngibulala izwe laseGibhithe. Lolo suku luyakuba yisikhumbuzo kini, nilugcine lube ngumkhosi kaJehova. Anolugcina izizukulwane ngezizukulwane ngokomthetho waphakade. Verse number 15. Izinsuku eziyisikhombisa niyakudla isinkwa esingenamvubelo. Yebo, ngosuku lokuqala noyikhipha imvubelo ezindlini zenu, ngokuba bonke abadla okuvutshelweyo kusukela osukwini lokuqala kuze kufike usuku lwesikhombisa, labo bantu bayakunqunywa kwaIsrayeli. Ngokuba lokuqala niyakuba nomhlangano ongcwele, nangosuku lwesikhombisa nibe nomhlangano ongcwele, kungasetshenzwa ngazo, kuphele okudliwa ngabantu bonke. Lokhu kodwa makwenziwe yinina. Niyakugcina umkhosi wesinkwa esingenamvubelo, ngokuba ngalolo suku ngikhiphile amandla enu ezweni laseGibhithe. Ngalokho anogcina lolu suku ezizukulwaneni zenu zonke ngokomthetho waphakade. Ngenyanga yokuqala ngosuku lwe-14 ngokusihlwa niyakudla isinkwa esingenamvubelo kuze kufike usuku lwama-21 lwenyanga ngakusihlwa. Verse number 19. Izinsuku eziyisikhombisa akuyi kutholakala mvubelo ezindlini zenu. Kuba yilowo nalowo odlayo okuvutshelweyo yena uyakunqunywa ebandleni lakwa-Israyeli, noma engumfokazi noma engowokuzalwa ezweni. Verse number 20. Ningadli lutho oluvutshelweyo ezindlini zenu zonke, anodla isinkwa esingenamvubelo. Verse number 21. Yes. uMose wayesebiza amalunga akwa-Israyeli wathi kuwo, hambani nizithathele amawundlu ngokwemindeni yenu nihlabe iphasika. Nothatha isithungu sehisophi nisicwilise egazini elisemcengezini, nibhece ikhothamo nezinsika zombili zomnyango ngegazi elisemcengezini. Akuyi kuphuma muntu emnyango waleyo ndlu kuze kube sekuseni. Verse 36. Only 36. Verse number 36. uJehova wabenzela abantu umusa emehlweni abaseGibhithe.
babapha lokho abakucelayo, babaphundla abaseGibhithe. Babaphundla abaseGibhithe. Inkosi mayibusise ukufunda kwezwi la, ngiyabonga kakhulu. How amen bazalwane. Lesi story lesi esisifundayo, istory esijwayeleke kakhulu babamabizela. Istory esithi masikhuluma esikhathini esiningi sizoshumayela ngephasika, sibheke kuyo le ndaba. Ngiyafisa ke namhlanje ukuthi ke sisibheke lesi story in the light of umsebenzi uKristu awenzile. Ngoba if you look at le chapter 12 yale ncwadi, incwadi lena Exodus, incwadi it's part of lezi ncwadi ezu5 ukuthiwa iPentateuch or the Torah. Incwadi lena isinikeza iaccount yabantwana bakwaIsrael besuka eGibhithe beya ezweni lesethembiso. So kunezinto eziningi uNkulunkulu ayishoyo. Ama scholars nama theologians ke they argue ngokuthi abantwana bakaIsrael bahlale isikhathi esingakanani eGibhithe. But remember uNkulunkulu ekhuluma noAbraham in Genesis chapter 15, wayethe kuye Abrahama, isizukulwane sakho sizohlala ezweni bazohlala 400 years. Abesethi on the 4th generation uNkulunkulu wathi ngizobavakashela ngibe sengiyabakhipha ezweni lobugqila. And one of the things uNkulunkulu ayisho kuAbraham was ukuthi uma bephuma they will come out with great substance. Azange angeke baze baphume nje kodwa they will come out with great substance. So now bahleli ke lapha ezweni, you will know ukuthi into abenza ukuthi baye eGibhithe indlala. Joseph was already ahead ekhona, kwavuka indlala ezweni le uNkulunkulu ayekhombise uFaro. Isn't interesting ukuthi umuntu owaba nephupho lenkinga ezoba khona bengeyena umIsrael. Umuntu owaba nephupho bekumhedeni ongamazi nokumazi uNkulunkulu. But uNkulunkulu wayesethatha incazelo yephupho ebeke emntwini wakhe. Ukuze ngoba iphupho elingenancazelo remains a dream. Alisizi umuntu iphupho uma lingena incazelo. But uma uFaro ebanaleli phupho sekudingeka incazelo, kwatholakala ukuthi khona umfana womHebheru igama lakhe uJosepha osetilongweni oboshiwe, eboshelwe into angayenzanga. Now the dream was outside but the interpretation was inside. So uNkulunkulu ke wayese qamba amasu wokuthi iinterpretation iphume ejele, isuke iinterpretation iye la ifuneka khona. Then uma ese echaza uJosepha iphupho likaFaro ukuthi lisho ukuthini, uFaro wayese yenza ukuthi uJosepha abe uprime minister of Egypt. Waphenduka ukuthi lesi sihlalo kahle kahle kuthiwa sasingekho kodwa uFaro wamdalela isihlalo esikho, wathi uyophatha bonke abantu including lendlu yami ngaphandle kwami. Lento yenzelwa uJoseph. Now na indlala iyavuka abafowabo beza kuye, mase befika baphatheke kabi ngesikhathi esesiveza kubona. Baphatheka kabi ukuthi samdayisa. So uJoseph uthi hayi nina nanihloso kubi, ningaphatheki kabi, nanihloso kubi kanti uNkulunkulu lento eniyenzayo embi yena uzoyithatha abeseveza kuyo icebo lakhe. Akasho uJoseph ukuthi no uNkulunkulu wenze lento embi, uthi hayi nina nenze lento embi, yini eniyenzile intembi, kodwa uNkulunkulu uyena othathe lento embi enenzile. Ntakanzama wayenza yaba hayi ukuthi yona yinhle, yona yimbi ngoba niyenza nenza intembi ukungidayisa njengomfweni, kodwa seningidayisile nale ntembi enenzile.
uNkulunkulu yena uyithathile lento embi enenzile yena wayenza yaba into enhle. So ubuhle bayo buvela ekuthenini ubani ofike wayithatha wayifaka esandleni sakhe. Ithe mayilende esandleni sikaNkulunkulu ya fulfill purpose. So now bese besuka bayohlala mabefika lapha bawu 70, there were 70 in number. Mabefika bahlala bathathwa bayisendaweni ekuthiwa kuseGosheni. Lapho khona kwakuhlala khona ama shepherds. Bekuhlala belusi khona ngoba remember eGibhite ama shepherds bekungebona abantu abathathwa serious. Ama shepherds, if you were a shepherd in Egypt, you were not taken seriously. So bathathwa ke wathi hayi nina ningahlali nathi nosebenza la kodwa hambani niyohlala lapha ya. Angeke nihlale na nizosebenza la nisakhela ama pyramids, nisakhele our city kube kuhle la sihlala khona. Kodwa nina anizohlala nathi la. Hambani niyohlala lapha ya. Manje lapho bayohlala khona kuthiwa lo muzi waseGosheni was on a hill. Lo muzi waseGosheni was visible. Bekumuzi obonakalayo abantu bekude. Now uma ke uNkulunkulu bazalwane ithi nginqamlele uma uNkulunkulu esebiza uMose niyazi istory nangu abantwana bakaIsrael bahleli bayagqilazwa lithi iBhayibheli kwavuka inkosi eyayingamazi uJoseph. Now ngicela ukuchaza there's no way ukuthi kungaba umuntu kube nomuntu ongamazi uJoseph. No, there's no way. Phela lento eyayibhalwe kuma archives. Kumele inkosi mayifika ibusa ithola abantu abahlala eGosheni abangesibona amaGibhite kumele ikwazi ukubuza ukuthi bahlala kanjani la. So hayi ukuthi inkosi yayingamazi uJosepha yayikhethe ukungamazi. Yayisenzisa igama nalo yayisenzisa ngelinye ilanga uJulius Malema wakhuluma kabi ngoMugabe. Kwathiwa ubaba uMugabe, the late Robert Mugabe, the former president of Zimbabwe, bayebuzwa ngale statement esisho uMalema. Why said who is Malema? I don't know Malema. I know Nelson Rolihlahla Mandela. I know Oliver Tambo. I don't know Malema. Wayengamazini wayemazi. Kodwa wayekhetha ukungamazi. Wayekhetha nje uthi angifuni mazi ngoba out of disrespect. So wayesebathatha ke abantwana bakwaIsrael ebaqindezela. But it is with lenkosi you already know lithi the more baqindezela the more bekhula. So ipressure yaphenduka iplatform of growth kubona. But babe banyathela kakhulu bakhula kakhulu. The intensity of their growth was equivalent to the intensity of their pressure. Bakhula, mabekhula, hey babontu, labantu laba siyabaqindezela. But bayakhula. Azethu ngono sibulala amazibulu. Noma sibulala abafana. Every boy must be killed. Babulawa abafana baphoswe emfuleni waseNile. Umama kaMose nangu from the house of Levi. Umama kaMose uthatha uMose uyombeka kulomfula la abanye befa khona. uMose waphila. Bayafa abantwana kodwa uMose yena uyaphila. Ugcinwe ipurpose kaNkulunkulu akumele ayifeze emhlabeni. Nangu uMose ke bazalwane. Umama unkosikazi undodakazi kaFaro uma ehlela emfuleni wayengayihambile nje ukuyogeza phela ngoba wayengeke azashiye ibathroom yasekhaya epalace ayogeza emanzini angcolile. It was a ritualistic bath because lapha iNile yayikhonzwa njengesithixo saseGibhite. So now uNkulunkulu uthatha uMose uyomfihla lapho amaGibhite ekhonza khona. Izithixo za ukuthi Nile is the source of our life. uNkulunkulu uthatha uMose umfihla khona undodakazi kaFaro busy uyageza.
uNkulunkulu uqamba amasu ukuthi uMiriam ayibone lento ngesikhathi kuthathwa lo mntwana. uMiriam ayibona sethi uMiriam, no, ngizokuzamela mina umuntu ozokunesela lo mntwana. Wahamba wayolanda uMakamose ozoncelisa uMose kodwa akhokhelwe ukuncelisa ingane yakhe. Akhokhelwe nje ayincelisa. Wenzani? Uyifunza lento ngoba akumele noma ekhulile eGibhithe akhule nenqondo yaseGibhithe. Ilento ethi uma uMose sekhulile wanqaba ngoba umuntu umbona ngokunqaba ukuthi usekhulile. Wanqaba ukubizwa ngokuthi undodana kabani kaFaro, nkosikazi kandodakazi kaFaro. Wanqaba uMose esekhulile, wafunzwa esemncane, wafakwa lento yamaHebheru ukuthi this is a Hebrew boy growing in the house of Pharaoh, but he's still a Hebrew boy. uFaro ukhulisa nje akazi ukuthi ukhulisa inkinga yakhe. Yakhula inkinga kaFaro endlini kaFaro. Yakhula inkinga kaFaro endlini kaFaro. Yathi sikhulile inkinga kaFaro endlini kaFaro. You know the story, mayisenqabile nangu sebulala umGibhithe, and then the following day nangu ubona ama-Israel belwa, usethu uyabalamula bathi ubani okuthubelile, who appointed to leader over us. Then wayese basebemxosha uMose. In fact lithi iBhayibheli wabaleka. Wahamba uMose sesimbona le esele kaJethro ubhizi manje usekata izimvu zikaJethro. Uthola undodakazi kaJethro ushada naye unkosikazi wakhe uZipora. One day while he's at the mountain abone isihlahla, a burning bush. Now there were a lot of burning bushes ngaleso sikhathi because he was in the wilderness. Bekuhamba kuqhuma umlilo lokuthiwa uvutha yabo lokuqhukusha kodwa manje this time around le ibisha kodwa ingapheli. So Moses wathi no, I've got to come closer ngoba ekijwayele ihlahla ziyasha ziphele kodwa le iyasha ayipheli. Mayesondela uMose uNkulunkulu wayesekhuluma naye. uMose nayi into uNkulunkulu amenza yona kuqala. Usemkhiphile eGibhithe kodwa uNkulunkulu remember bathandekayo, Moses njengoba ephila eGibhithe ubeyazi the source of power eGibhithe. So now uNkulunkulu mayembuza ukuthi yini lesesandleni sakho, uMose uthi hayinduku. uNkulunkulu uthi ilahle phansi. Ngesikhathi eyilahla phansi yaphenduka inyoka. Wabaleka, ubalekiswa yini? Ingoba yize ekhuliswe njengomHebheru kodwa uyazi amandla enyoka eGibhithe, because uFaro into yakhe ihlele enyokeni. That is why nama helmets wabo anenyoka. So ngesikhathi uMose ebaleka uthi ngiyayazi lento ngoba ngiyazi ekhaya la ngikhulele khona ukuthi akuyona into yokudlala into enamandla le. Kanti kosothi go and hold it ngoba I must detox you of the fear of the house of Pharaoh. Ngoba ngeke uye kuye usasaba izinto wayibona usemncane. Wayibamba uMose. Hey, wayibona ukuthi lento le, you know the story, Bleperu and everything. Moses goes back. Mayifika kuFaro uyamtshela uFaro uNkulunkulu uthi let my people go that they may go and worship me. You know the story. Pharaoh uyanqaba, but God has hardened the heart of Pharaoh because uNkulunkulu uzivusele uPharaoh ukuze abonakalise inkazimulo yakhe. So lokuqina kwenhliziyo kaPharaoh akona amadimoni, uNkulunkulu eyiqinise ngamabomu. Ngoba uNkulunkulu efuna ukuveza inkazimulo yakhe ngoPharaoh. Ngathi ngiyabezwa bethandaza bebopha uPharaoh. We bind you, Pharaoh, in the mighty name of Jesus. Kanti uPharaoh secebeni. Bambopha uPharaoh, bambophe bashaya night prayer bethi siyakubopha wePharaoh ngegama lika Jesu. Kanti uPharaoh usecebeni. Niyazazi inhlupho bazalwane, all the 10 plagues, the 9 plagues
ebezibhekene kakhulu nokudila nezithixo zaseGibhithe. Hamba nami. Inokudila, all the plagues were addressing something enezithixo zaseGibhithe. Zonke inhlupho from the first plague to the 10th plague, God was judging the gods of Egypt. Waqala ngayo Nile River le ababethi source of life. Wayiphendula igazi. Bahluleka kuya kwi-source ngoba bephambanise i-resource ne-source. Bathatha i-resource bathi i-source. So i-source yathatha i-resource yenza ukuthi ingabi accessible kubona, ukuze bazi ukuthi impilo yabo ayikho Nile, impilo yabo ikuye. Apostol Mbuyazi nangu uMose usiyafika, anginqamlele. Usenikezwa ama-instructions yephasika. By the way bathandekayo, lo myalezo mpostoli akona umyalezo wephasika. Akona umyalezo wempilo yomzalwane. Lo myalezo, even though we say celebrate Passover, asingayiphambanisi i-celebration ye-Passover ne-Passover. How amen esontweni. Ngicela ukuphinda futhi. Asingaphambanisi i-celebration ye-Passover ne-Passover. Angithi thina abathandekayo sisuke celebrate i-Passover ngalesikhathi lesi between March and April. But asingaphambanisi i-celebration yayo nayo. I-Passover kithi kwi-covenant lesikuyona, it is not something we celebrate on a particular day. I-Passover is an everyday experience yethu. Oh, sekuyinto esiphilayo on a daily basis. Siphila impilo ye-Passover. So now banikezwa ama-instructions ke ku-Exodus 12 ukuthi what is it that must happen, kumele kwenzeke njani ukuthi bakwazi ukuthi baphume on the night that God will pass over Egypt. Now the first instruction given was that labazalwane, second ngifuna kuqala ngikhulume ngegazi, then I will speak about the lamb. The first thing that is significant njengoba bela eGibhithe indaba yegazi. On the day that inkosi uYehova uYahweh will pass through Egypt, indaba isegazini. Do I anothatha igazi nilipheke emakhothameni yemizi yenu. Without the shedding of blood, there's no remission of sins. There's no remission of sin without the shedding of blood. So nangu uJohane 1:29 uthi nanti undle lisusa isono sehlabathi. Now here is the interesting part about this bathandeka. Ukuthi uJohane njengoba ebhaphatisa. By the way, he was John the Baptizer, not John the Baptist. There were no Baptists at that time. Oh, okay. He's John the Baptist. That's another story for another day. He's John the Baptizer. So now John the Baptizer ubhaphatisa abantu. And umyalezo wakhe uthi repent. Umyalezo wakhe, repent for your sins. Now mabefika bonke ababhaphatiswa uJohane bafakwe ama-tags yezono abazobhaphathiselwa zona. Bonke angithi yabona lento eyenzwe kwesinye indawo uthola umuntu ufa before ethandazelwa kune tag ayibhaliwe, ibhalwe information yakhe. Mntakazami bonke baphethe kunama-tags abekiwe asho ukuthi iziphi izono ababhaphathiselwa zona. Iwundlu liyafika lifike eJordan lapha abantu bebhaphathisa begcwele ama-tags khona, kodwa iwundlu alinayo i-tag. Manje lona lizobhaphathiselwa ngoba ayikho ukuthi umakbeto lona waqamba amanga, lona wantshontsha, lona weba loba. So izono zabo ibhaliwe kodwa lona akho lutho olubhalwe phezulu kwayo. So uJohane uyadideka uthi lona ngizombhaphathiselani lo? Ngimbhaphathisela no, laba babhaphathiselwa izono, lo ubhaphathiselwa izono.
laba bazobhajatiselwa izono zabo abazenzile. Lo uzobhajatiselwa izono zika-Adam. Ngoba le izono abayibhajatiselwayo ziyohlala zikhona uma isono sika-Adam singakasuswa. That is why uJohane uthi nanti undlu elisusa isono sehlabathi. Lisusa isono ngoba isono ziyaqolelwa uma isono sesusiwe. Sins can be forgiven when sin has been removed. So Jesus came to remove the sin so that sins can be forgiven. Babe baphatiswa kodwa isono sona simile. Impande yasimile bephaphatiswa. uJesu wathi angizange ukuzodila nesono, ngizodila nempande yesono, ngizosusa isono sehlabathi. He had not touched a blameless Lamb of God. Through his blood sathola ukuthethelelwa kwezono ngenxa yokuthi isono sase sisusiwe. That is why what was happening in the house was not important. The blood was important. Okwenzeke endlini kubaleke kulabo abasendlini, kodwa igazi libaleke kulozo dabula. So the blood gave them diplomatic immunity. Secondly, the blood, leli gazi leli libanikeza diplomatic immunity. Ingelosi yadabula bayaphila. Kuthiwa you must eat the lamb and manili dlaleli undlu nilidle niphelele. Must not break the bones. Yeah, you must not break the bones. Ningalenzi ngoba amathambo akhe angeke azaphulwe. So naleli undlu kumele lidliwe liphelele ngoba naye amathambo akhe kapho satha naye lozayo amathambo akhe akekho uzowaphula. So nali undlu to lifakele emlilweni. It must be roasted in fire. It must not be boiled. It must be roasted with fire, symbolizing the fire yena azodlula kuyo. Twa mase nilidle nimile. Nilidle nimile. Ningalidli nihleli phansi. Nilidle nimile. Oh God, ningalidli nihleli. Manidla idlani nimile. 2, let your loins be gathered. Ukuze ningaphazami manizogijima. Ngoba nizophuma ngokugijima la. And let your feet have their sandals on. Bese niphathi udondolo. Udondolo lwendlela. I wish I could talk about those 3 things, but it's cutting ngeke sinivumele. Phathani udondolo. Bese nidla nimile. So nonke nibe ngaphakathi kungaphumi umuntu until morning. Nidla ningaphakathi. Isn't interesting kuthiwa iundlu mali liningi akuthiwa mali short ahlabane elinye. Kuthiwa iningi mali liningi biza nomakhelwane izodla nabo. Akushiwa ukuthi mali short hambani niyohlaba elinye. Kuthiwa ngeke ze ni short into engenzeka ukuthi lizoba liningi. So mali liningi biza nomakhelwane izodla nabo. Kodwa ngeke li short ukuthi niphinde lihlabe elinye. Alishort lona ngeke lize li short. Ukuthi umeme omakhelwane bazodla nawe kodwa ngeke uhambe uyohlaba elinye ngoba iplan B ayikho, ngoba vele iplan A ayikho. Do you know that Jesus is not God's plan A, he's God's only plan? God did not give us his best, he gave us his only.
Ubest usho ukuthi khona enye ebetha. Khona enye egood. Nkulunkulu uthi akho good akho better. Ngizoninikeza only. So Jesus was the only plan. That is why kuthiwa iwundlu malilinika bizana umakhelwane izodla. Nizodla nabo iwundlu ngoba ngeke nize nihlabe linye ngoba ayikho enye iplan yona yodwa le. Kodwa bakhona abantu emsini kaNkulunkulu. Ayikho enye iplan yona yodwa le khona. Ungahamba usugibela indiza uye kwezinye indawo uyozama iplan. Ayikho enye iplan. Jesus is the only plan of the Father. That is why impumelelo engenayo uJesu, impumelelo engekho Christocentric, baleka ngezinyawo zombili, because Jesus is the only plan of the Father. Kuthiwa lidleni, nilidle nimile ngoba nizogijima. Lalela, mabe lidla mpostoli uNyandeni, my God, mabe lidla leli wundlu, kuthiwa balidle limile. Kodwa lona malifika lihlala phansi nabo babamabizela. Abazalwane bami lihlala phansi. Banqumana lihlala phansi iwundlu nabo. Le badla bemile. Kodwa lona maselifikile lihlala phansi. Li instituta isapha. Manje uma kudliwa ngale bekunama bitter herbs, kunewundlu, kunesinki. Manje etafuleni isinkwa sikhona. Iwine likhona. Kodwa iwundla likho etafuleni. Hey, when they ate the Pesach, there would be the lamb, there will be the bread, there'll be the wine. But this time around, my one trouble, iwundla likho etafuleni phezu kwetafula. Because iwundlu is around the table. Oh, the lamb was no longer on the table. The lamb was at the table. What else? What I mean? John chapter 6 verse 54. Uti odla lenyama, odla lenyama yam, odla lenyama yam. Aphuze negazi lam. Oh, shall inherit, shall have eternal life. Eternal life, bazalwane, is not life in the sweet by and by. Eternal life ayisho ukuthi uyoba nokuphila okuphakade mhla ufile. Isho ukuthi uyoba nokuphila okungena siqalo okungena siphetho usela emhlabeni. Nangaleko hayi bazalwa, the life of Christ is in us before we die. It's the Zoe type of life. Akuyona impilo elinde ukuthi siye ezulwini. Ukhona abantu abaphilayo balinda izulu. Uzwa nemaculo esiwaculayo uthi siye ekhaya ezulwini. Izulu sikhalela izulu. Hey, sifuna izulu. Sifuna izulu. Because somehow we have been taught that heaven is a direction. Heaven is directional. Somehow if you go to heaven, it's somewhere up in the sky. But heaven is not directional, it's dimensional. Njengoba sihleli la kukhona ingelosi la. Hayi bazalwane, ngicela ningizwe. The presence of angels are not here because I say so. They are here because God said so. So noma singayiboni ingelosi sikhona. Oh moya ngibala ngisiza. You may not see the angel. That is why uma inceku kaElisha impi ifikile ngesikhathi kaJehoshaphat in 2 Chronicles chapter number 20. Uthini lo mbuzi? Uthi hayi, hey uyasaba. Inkosi asethi awumvula amehlo. Uthi safa namhlanje. Inkosi ithi mvula amehlo. Uyathandaza umprofeti uthi Lord open his eyes that he may see. Uthe mayivula amehlo zangabone inqola phezulu. Zangabone inqola nengelosi phezulu. Wabona zibazungezile. Ziseduze nabo, zibazungezile. Ngoba silanje sizungeziwe izwe lingaboni. Khona sizungeziwe ize singaboni sizungeziwe.
Help me, Holy Spirit. So heaven is not a place somewhere. Heaven is where God is. So that those that eat of my flesh shall have eternal life, shall have life with no beginning, life of overflow. Hi. So igazi gave them redemptive benefits. Iwundlu kathiwa nidleni for indlela ngoba liyafuneka endleleni. Iwundlu lidliwe endlini, lidlelwa indlela. Masilidla kodwa silidlela endlini kodwa silidlela indlela. Yabona la sisemzini kaNkulunkulu sizodla iwundlu. Silidlelani? Silidlela indlela. Sizodla iwundlu kodwa silidlelani? Silidlela indlela. Kodwa ke let me tell you, bekilokhu isibuza abafundisi bami ma scholars, my mentor and brother, who will be introduced later, but bengihlezi ngisibuza ukuthi Mpostoli uNyandeni, what are the bitter herbs for? Ngafunda ama-commentary amaningi, yabo, ama-commentary amaningi ukuthi the bitter herbs, the first thing they mention is that the bitter herbs were for their experience eGibhithe. Ukuthi mabekhumbula the bitter experience le bafuna ukusheshe baphume, mabekhumbula indlela abahlupheke ngayo la. That is why abantu abebekhala endleleni bekhalela uanyanisi, those were not the people of Israel. Bengebona bekuyilabantu ababizwa nge-mixed multitude, because ngesikhathi bephuma baphuma nabantu ababone uNkulunkulu weIsrael kodwa ababengahlupheki eGibhithe. That is why bebefuna ukubuyela emuva bekhumbula ama-cucumbers nama-onions. Those were delicacies zaseGibhithe. The Israelites did not have access to such delicacies, but uNkulunkulu mayekhuluma nabo uthi labantu bakho. That's why be careful uhamba nobani, ngoba God does not see you as an individual, He sees you as a collective. Ngiluphinda futhi qaphela ukuthi obani ohamba nabo, ngoba uma uNkulunkulu ekubheka, one sin was committed by Achan, God did not say Achan. Wathi uNkulunkulu abantwana, one man's sin, wathiwa abantwana bakwa-Israel bonile ukuwona umuntu oyedwa. Association is very dangerous. It makes multitude yakhala. So i-bitter herbs, and futhi le mixed multitude ayidlanga lama bitter herbs. Asiza ukuthi bawadla lama bitter herbs. Laba badla ama bitter herbs, they understand the pain of where they come from. Number 2, bawadlela indlela. Ukuthi indlela enizohamba kuyona ngeke isebelula. But endleleni banikhathala nizodinga ukuthi nidle iwundlu njalo. Remember, you must feast because the Passover has been instituted. But here where the problem was, the appetite yewundlu ibehamba iphela. Khona umuntu engikhuluma naye. I-appetite yewundlu ibehamba iphela. Now okunye kwalama bitter herbs bekuvusa i-appetite. Ukuthi mabezizwa ungathi basuthi bese kuba nama bitter herbs abenza ukuthi balifune ukuthi lingakuphi iwundlu. Uyabona kule ndlela lesihamba sihamba sakhohlwa salisuta iwundlu. Sasutha sababantu abasuthi. Wabona nendlela esenza ngayo ukuthi hayi basuthi la. Inkosi ayisethi hayi ake ngithumele ama bitter herbs, ama bitter experiences of life, azobakhumbuza ukuthi they must feast on the lamb. But abantu beshayeka ngapha nangapha balifuna iwundlu lingakuphi. Usibona nje sifunana newundlu ingoba ama bitter herbs avuse i-appetite. Avuse i-appetite.
yavuka i-appetite ebekade ifile sathi hayi ngoba manje le nto masoyidlile iyababa la ngaphakathi esiswini isefuna into ezokusiza uthi ikwazi ukuba digestible. Oh my brother, my sister, maybe the pains that you are facing, oh, the Lord is trying to bring appetite for the lamb. Maybe izinto ohlangabezana nazo ayihlangene noSathane, ayihlangene namademon, ayihlangene nama-devil worshippers, ihlangene ne-appetite evuswa amazulu ethi uNkulunkulu, I need to pack, I need to pack, I need to pack, I need to pack. Gosi bayangijikela, it's not about them, I need to pack. Gosi bayangihlukumeza, it's not about them, I need to pack. Gosi ngilahlekelwa umsebenzi, it's not about the job. Hosa, come. Hallelujah. Kona masala brado sokoto. Hibra senda mahato kosodobo. Hema marakoto agliwa nawe. Ikosi agbiza. Lesimbize appetite. That is why the Bible says, igama lenkosi lumposhongo namandla. Ababalekela kulo, babaleka lalela hayi abagijimela kulona, ababalekela kulo. Mawubaleka kunento ejahayo. uJehova uyakwazi ukuvusa izinto ezijaha abantu bese sibalekele enqabeni. Ala mahata kashede maha. Kunezimo ziyasijaha kanti inkosi sifuna enqabeni. Kunezinto obhekene nazo ziyajaha kanti inkosi ikufuna enqabeni. Ngicela utshela umakhelwane ngiyafuneka enqabeni. I-appetite yewundla iphelile, ngiyafuneka enqabeni. Ngiyafuneka enqabeni. Ungabadinelwa abantu, ungabakwatela abantu, ungabazonda abantu, inkosi ivusa i-appetite. The pain of betrayal, no, it's not about betrayal. Inkosi ivusa i-appetite. Sila namhlanje uNkulunkulu uzovusa i-appetite lapha eNtshukumeni. Ikola mahashata mahayana. The bread of life. We will feast on the Lamb. Hallelujah. Bebethi mabahamba endleleni i-appetite iphela, babe comfortable. Bese inkosi ithi no, when you eat the bitter herbs, you will remember to eat the lamb, because the lamb is the antidote of bitterness. It is an antidote of bitter experiences. Bitter experiences make sense only in the light of the lamb. Ubuhlungu esidlula kubona buyenza isense masibheka iwundlu. Otherwise besingazibulala. Oh God, besingazibulala. Kodwa uNkulunkulu uthi hayi njengoba ukhala kanje ngivusa i-appetite. Ngoba kunendlela ebekihamba nawe. Kuhamba wakhohlwa endleleni, waba comfortable with your past successes. Wangasaboni the future potentials I've given you. Ukuhlala kwi-past is not always about failure. You can stay in your past successes. Uhlale ube satisfied with what you have when God has more. Kunabantu uNkulunkulu uvusa i-appetite. Useze wabiza omama wababiza ukuthi bathandaze. Bayathandaza, but this is not something to be prayed away. God needs your attention. Ooh. God said to Jeremiah, go down to the potter's house. I will cause you to hear my words. There's a difference where God speaks and you hear, and a difference where God causes you. Nala ekwenza umuzo. Wathi Jeremiah ngiso kwenza ungizwe. I will cause you to hear my words. Kule season esiphila kuyona, God is causing us to hear him.
uNkulunkulu uyasiphoqa kune uqamba amasu ukuthi simlalele. Siyamlalela, uyalaleleka manje. Ngoba namaplan ethu ebesinawo aphelile. Uthi uyabheka iplan uthi anginalo iplan. Usukuthi ihlane likuvalele, you can't go forward, you can't go backwards. Your only hope is God. Open, silver and gold will come to your hand. Child of God, hambu yofaka leyo application. Noma isimo sinjena ifake. Uzoqoqoza bazovula. Kithi uzoqoqoza bazovula. I want to declare apostolically ngegama lika Jesu ukuthi leli viki siyakulona ngeke liphele. Vulekile. Ngeke liphele. Iminyaka ingakavuleki. Ngeke liphele. Iminyaka ingakavuleki. In every area yavuleka. Igolide liyeza. Shana mama ya rebebebebesha. Yalizwe igolide lisuke enyakatho. Yalibona lisuke empumalanga. Yalibona igolide lisuka eningizimu. Yalibona igolide lisuka liyeza igolide ngegama lika Jesu. Awuphakamisa isandla sakho uthi thank you for the gold. Awumbonga uNkulunkulu uthi thank you for the gold. Listen to me, Church of the Living God. Gold is coming. Gold is soqoqoza bavule vumi noma isizini kungeyona sizoqoqoza bazovula sizoqoqoza bazovula sizoqoqoza bazovula sizoqoqoza bazovula. In the name of Jesus. Ayikho iminyango usimakade ayivulile ezokuvalwa isitha. Lapho uJehova evule khona akekho ngavala. Lapho usimakade evume khona akekho ngathi cha. Lapho usimakade eza khona akekho ngaqaba. Igolide liyeza liyeza. Oh, hallelujah. Gold is coming. Silver is coming. Wealth is coming. In the house of the Lord, the wealth of the wicked. Inqebo yababi. Kanti ibekelwe abalungileyo. Kodwa manje ngegama lika Jesu siyayikhulula emkhathini. Siyayikhulula lapho ibambeke khona. Siyayikhulula. Awuhlala uJesu izandla umnikeza udumo. Give him the glory. Celebrate. Hallelujah. Thank you, Jesus. Now listen, let me say this. Let me say this, Bazalwa. Let me say this. We will not. Ngeke siphume kulento esiphume kuyo isho kanjalo inkosi. See empty. Your tears were not for nothing. Your pain was not for nothing. You are not living empty-handed. But listen, please listen. Uthi uNkulunkulu kimi. Uthi tell my people
not to turn gold into their God. Kithi Nkosi usho kanjani? Exodus 12 baphiwe igolide nesiliva kodwa bangayi emall, baya in the wilderness. Lapho igolide nesiliva sakulabo li useless, badependa kuNkulunkulu yena yedwa. Beliphethe igolide. Do you know ukuthi eGibhite ngesikhathi kunendlala, the Bible says money failed. Hayi ukuthi bebengenayo abantu imali, bekunendlala, imali ingekho into abangayithenga ngayo. It's one thing to have money and have nothing to buy with the money. That's why the Bible says money failed in those days in Egypt. Kusho Philip eShumayela, the money failed. Listen, bathandekayo. Genesis 15, there's a promise. They will not live empty, they will live with great substance. Exodus 3, there's a promise. They shall not live empty-handed. Exodus 11, there's an instruction. Exodus 12, there's an implementation here, instruction. Abantu bafelo uNkulunkulu banikeza ifavor in an inconvenient time. From Exodus 12 to Exodus 20, it's mentioned nowhere in scripture. Akukho la kukhulunywa ngegolide khona. Mabafika Exodus 20, God giving Moses the law. God mentions igolide in Exodus 20 verse 35. Uthi, you shall not make for yourselves golden images and silver to worship them. That's Exodus 20, 35, 36. The same instruction abayiphiwayo ngegolide balapha enzansi. uMose usentabeni noNkulunkulu. From Exodus 20 to Exodus 32, gold is mentioned 47 times. In Exodus 20:35, kuthiwa you shall not make. From there, wherever gold is mentioned, kuthiwa you shall make, you shall make, you shall make, you shall make. uNkulunkulu unikeza uMose ipattern yetabernacle. And uNkulunkulu utshela uMose ukuthi ngaleli golide nizokwenzana. uMose usentabeni uthola instruction ukuthi igolide liyenzeni lingenzeni. Abantwana bakwaIsrael balapha enzansi benza ngegolide yona yodwa into okuthiwe bangayenzi. Mase beliphethe ezandleni lalela bathi the same thing that God said bangayenzi bayenza ngegolide. uAaron wabenzela ithole legolide base belikhomba bona bekhomba igolide bethi nangu uNkulunkulu wethu osikhiphile ezweni lobuqila. Oh God, balikhomba igolide ngoba igolide mawunga, if you don't tame it, it will treat you with arrogance. Igolide line arrogance. Igolide line arrogance. Igolide ngeke likutshela ukuthi before lifika wawuphila kanjani. Alizange libaxoxele igolide ukuthi babephila kanjani lingekho. Kodwa mase likhona laphenduka isithixo bathi nangu uNkulunkulu osikhiphile. Bangaka abantu here nathi, all of us included, esiphile igolide lingekho uNkulunkulu esinakekela. Kodwa kuthe malifika salithatha salenza isithixo. Kwaba ungathi asigaze siphile ngaphandle kwalo. Kanti saphila iminyaka ingane zaqeda esikolweni, ama ministry yaqhubeka igolide lingekho, kodwa uJehova kuyena oyenzayo umsebenzi. That is why uPeter is on his intembile I mention leso. What is silver and gold we don't have. May God raise a generation. Why ngasho uPeter ukuthi silver negolide alinamsebenzi, linendawo yalo. Kodwa kunezinto isilver negolide lingakwazi ukuzenza. What Peter, silver and gold we don't have, but such as we have,
we give unto you. In the name of Jesus of Nazareth, rise up and walk. Sasukuma ishosha. And ishosha sasihlele endaweni enhle. Emnyango omuhle. Kodwa kungekho lutho oluhle empilweni. Because every gold that was plated at the gate did not help the man. He sat there every day, igolide likhona kodwa lingamsizi. Peter said, may God, ibandla leli ngiyalithanda lelokuqala mpostoli, noma igolide belingekho kodwa amandla bekhona. Sengithandazela ukuthi sibe ibandla lamandla negolide. Anangaso basala sithandazela ukuthi igolide ngapha liyenza okwalo kodwa amandla ngapha. Igolide liya advertiser, igolide lithenga amabhilidi, igolide liyenza zonke kumele izinto sizenze kodwa mase siqedile ngegolide sifuna amandla. Ngoba iwona aphilisa abantu, iwona aphilisa imishado ephelayo, iwona asukumisa ishosha, iwona aphilisa abagulayo, iwona avula amehlo empumputhe, iwona aqeda iqalekiso, iwona amandla. Isono esibi ukuthi silithathile igolide salenza isithixo. We removed the L out of the gold and gold became a god. Don't make gold your god. Akisiphakamise izandla zethu sisukumile. Don't make gold your god. Nkulunkulu uthi ngizonikeza igolide liyeze ezandleni zami. Kodwa uma senifikile leli golide ningakhohlwa, I'm the one that blessed you. I'm the one. Bazalwane, do you know? Do you know ukuthi the greatest success in a child of God hilo uNkulunkulu akwazi ukuzibona kulo. Once there's worthy is the lamb and myself, God is absent. Lapho khona sitting, worthy is the lamb and the lamb alone. Uyomthola khona. Mawuke wathi worthy is the lamb and myself, he is absent from that project. Not absent ukuthi akekho, ukhona vele, but there's no endorsement. May God bring us into a place la singeke sithi worthy is the lamb and myself, sithi worthy is the lamb alone. Kuthi abantu mabekubuza uwenze ngani, ungabanikeza 10 steps of how you did it. It is nothing but the grace of God. Nothing but the grace of God. Ngoba kunabantu abafike 12 steps, 15 steps and still nothing happened in them. There are 4 angels, archangels mentioned. The third one is mentioned encwadini kaTobit. Kule incwadi okuthiwa Deuterocanonicals Apocrypha. Igama layo uRaphael. Khona ingelosi okuthiwa uGabriel. God is my strength. Khona lokuthiwa iMichael, who is like God. Khona lethi Raphael, God is healer. Bese kuba khona lokuthiwa iLucifer. The 3 angels are still where they were. The 4th angel has become Satan. And using my sanctified imagination, as my brother would say, I'm thinking Gabriel. So the suffix is L. L is God. So Gabriel. So when L looks at Gabriel, he sees L. When God looked at Micah, he saw L. Michael. When God looked at Rapha, he saw Raphael. But when he saw Lucifer, he saw Lucifer. Ngase ngizibuza Nkosi, mawungibheka ubona wena noma ubona mina? Ngoba uma ubona mina, it won't be long before I am on the path of self-destruction. But mawuzibona wena, everything I have, worthy is the Lamb. Everything I am, worthy is the Lamb.
Oh, glory. Glory. I was sent to remind you we have redemptive benefits in the blood. I was sent to remind you we need to feast on the Lamb. I was sent to remind you that bitter herbs are there to raise your appetite for the Lamb. Thank you. I was sent to tell you gold is coming. I was sent to tell you when it shows up, ungashintsha umyalezo ngenxa yayo. Woo! My God. Don't change the message because of gold. Ungathi abantu babefika negolide, u-embrace igolide uze usabe nokubakhuza mabe wrong. But kide determine the type of preaching you must preach. Usabe ukukhuluma ngezinto e-wrong ngoba manje you are captured ngegolide. Do you understand why uJesu mayefika kumele bakhokhe? Azangathi ngenane emanzini. uJesu wathi inhlanzi ayiphume. Peter, go there. The fish will come out. Don't go into the water, but inhlanzi iyona izophuma emanzini. And izophuma iphethe into oyidingayo. Ngoba baningi abangenile emanzini befuna impumelelo zange basaphuma. Zange basaphuma. Success that's not Christocentric. That is why don't judge your ministry by the cars that are parked outside. Judge your ministry by the transformation of the lives of people that have come. Ungashuthi ujabulela ukuthi bekunezimoto ezu-15 ebezipake ezu-100 ebezipake ngaphandle. How many hearts have Jesus packed in there? Bafundisi bami, ngiyaxolisa, I know that ngiyavala, but I will never forget Mpostoli uNyandeni ngi-attende i-service kaJohn C. Maxwell in Durban. No, I think this time around he was in Rema. I said when I don't remember him making allusion. Uthi khona indoda ebe CEO. Uthi this man left. Washiya ama proteges amathathu. Apostle. 3 proteges. Abama potential leaders of the family. Potential leaders of the family. Wabanikeza imbewu bonke, 1 each, gave them a seed. Wathi umuntu ozokhulisa imbewu enkulu, ozotshala lembewu kuvuke isihlahla esikhulu kunazo zonke izihlahla, uyena who will become the next CEO of my company. Wahamba wabashiya, banisela waqhuma lokho okubili le yodwa kwangaqhumi lutho. Waqhubeka wanisela lutho kwangaphumi lutho. Laba banisela laba. Lo embarrassed une pain yokuthi what I've planted is not growing. Une shame. Walokethela. Wathela. Ukunqamlela kwafika isikhathi where the king was coming, where the owner was coming back. My figure, he went on the day appointed to examine wabona. Oh, hey, ukhulisile lo. Hey, ukhulisile lo. Lo akakhulisanga lutho lo. Kodwa umhlabathi umanzi. Umhlabathi umanzi. He continued to water even when nothing was growing. Ingathi ubethi ngizokwenza kumele ngikwenze, umhlabathi uzokwenza lokho kumele ngikwenze. Umhlabathi mawungayenzi into ekumele uyenze, mina ngizoqhubeka ukwenza kumele ngiyenze. Okwami ukunisela umhlabathi uzoqhumisa, inkosi izokwandisa. But in the absence of all of that, I will still do what I'm supposed to do. On the day, Lord day, my sebiza, what the next CEO of my company, wangakhethi laba baqhumisile, wakhetha lo ngaqhumisanga lutho. Bathuka bonke. Wayesethi kubona no, ngesikhathi ngihamba ngininikeze imbewu ebilisiwe.
Manje a boiled seed ayinawo amandla okumila. Njengoba sekunento emilile usho ukuthi nina nithe manje nisela nibona kungaqhumi lutho nase nishintsha into enginike yona. Ngoba nina nijahi success than faithfulness. Kanti mina, I am not going to say well done thy good and successful servant. Mina, I will say well done thy good and faithful servant. You can be faithful and not look successful. If you don't believe me, humble your bosom Noah, who preached for 120 years. Kwasindiswa abantu abawu7 kuphela. Waba wesi8 wangena emkhunjini. Kunezinto bazalwane esihalela la ngaphandle kanti imbewu ishintshile. My man of God, my woman of God, be faithful in what God has called you. Makungaqhumi yenzo kwakho kuyoqhuma ngesikhathi engafuna ngaso. Don't put yourself under pressure ngezinto ongazazi. Angisho bazalwane ukuthi yonke success ingoba kunento wrong. But I'm saying okunye sidinga discernment, because God is not the only giver. God is not the only giver. Ngazo bani ngikhuluma naye. God is not the only giver. Impostola akena yethu uNkulunkulu ophanayo. Khona omunye umbuso okwazi ukupha. The only difference ngalo mbuso ukuthi uma wona upha, you pay. If you bow, Jesus, I will give you the land. If you bow, ngoba kulo mbuso lo munye kukhokha umuntu. Kanti kule kaNkulunkulu kukhokha yena. uNkulunkulu ekhipha ekuyisa kwi-date, he fits the bill no matter how expensive it is. Lika Jesu, ngekama lika Jesu, shata maharose brehato koshodobo, le rebo soto mohote breheseteneba, irababa sheba baba baba shada, imaraba baba shedeba, erebebebebebe shetenedebosho, sheba baba shada. Come on, Zion, raise your voice to him. Raise your voice to him. Gold is not our gold. Lebre de baba sekete mahandoro baba bosh. Shema mama yakata na boshai. Ilelele bro sekete bosha. My God, my God, my God, my God. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, my Father. Oh, my God. Ungesabingi nawe jalo endlele yo ungesabe bingi nawe jalo endleleni. Oh, Jesus. Ungesabingi nawe, ungesabingi nawe Seated Church of God, siyambonga uNkulunkulu bathandekayo ngezwi lakhe.
Oh my God. Oh my Jesus. Help us, Father. Thathe leli thuba abathandekayo ngilinikeze umpostoli Mbuyazi zokwenza inkonzo especially. Ongesabingi nawe Thank you, Holy Spirit. Mpostoli into ehlala emoyeni wami makuthandaza umpostoli Rathebe eshumayela. Into ehlala emoyeni wami. Umoya ngcwele uthi kimi mawuthatha imicrophone. Abangcwele nceke zenkosi abazalwana abalethe a special offering as we all know. Mase microphone ungenzi into eningi. Imicrophone umusuyisa kumpostoli uNyandeni. Athandaza. Intithi is true njoba umoya ngcwele kakhuluma ngompostoli uNyandeni before. Singene ngaleya gate nezimo ezihlukahlukene. And we praise God umoya ngcwele mayisekhuluma ngompostoli Rathebe ukuthi usiqunga isibindi. Uthi thina senze show ukuthi iwundlu siyalidla. Senze show ukuthi siba ngama faithful servants. uNkulunkulu ulungisile igolide labezizwe walipreparela ibandla. Ama frustrations amanye ibandla libhekana nawo. Ama frustrations adalwa ama finances. Umoya ngcwele usengikhumbuza ama testimonies zambrando. Ungikhumbuza ubufakazi obobuqhunyiswa obenziwa uNkulunkulu hayi ukuthi abebenza namanje usabenza. Obenziwa uNkulunkulu ngale nkonzo yasekuseni nale special offering nemnikelo eyenziwe ekseni la. Kunabantu abaletha umnikelo wasekuseni uNkulunkulu wenza isimangaliso empilweni zabo. Sine list yama testimonies bethu uNkulunkulu simbonile siletha just a special offering izulu lavuleka and uNkulunkulu abanye baphilisa abanye evula iminyango evaliwe. Down in my heart uthi umoya ngcwele sizolethana umnikelo bathandeka lento asiyithengi ngoba idayisi kodwa sihlanganyela nayo ngomnikelo yethu. Sizolethana umnikelo mase sicela umpostoli uNyandeni athandaze kunomdumo
nokuqhuma nokuvuleka kwezinto uNkulunkulu azozenza. Bazalwane, angeke uNkulunkulu avume sihlangane kanje kanti akayekho into enayo emqondweni. Ufuna indlela esingene siyiyo siphindele emuva singabanye abantu. And Church of God, ngicela senze kanje, ngifuna sibe faithful. Siletheni umnikelo wethu wasekuseni esiqondayo ukuthi ngawo khona izinto esiyitriggerishayo. Mhlawumbe abaqala ukufika kune special offering esenza every morning kwintshukumo. Ngufakazi ukuthi uNkulunkulu wenza imangaliso ngawo. So ngifuna abathandekayo ukuthi thina sonke sizeni, ngiyazi ukuthi Thank you, Lord. Thank you. Sizile sihlanganyela nomyalezo, but now ngifuna silethe lo mnikelo of very special enhlizweni kaNkulunkulu. Ngicela ibandla lonke bathandeka where you are. Sisukene silethe lo mnikelo ngegama lika Jesu. Because uNkulunkulu kukhonta azoyenza. Emva kwalokho umpostoli Nyandeni is going to pray. Emva kwalokho umpostoli Nyandeni is going to pray. Because uNkulunkulu usemsebenzini. uNkulunkulu kunezinto ezinkulu afuna ukuzenza. Sinyakazeni sonke bathandeka. Silethe lo mnikelo. Noma singawubeka nakhona la. Singawubeka nakhona la, it's fine. Siphakameni sonke sizeni bathandeka sizonikelana sonke. Singawubeka nakhona la. Siyabeka nakhona. Ngeke uNkulunkulu akhulume kanje athi isilver negolide labezizwe liyothutheleka lonke liye endlini kaNkulunkulu. Ngeke uNkulunkulu akhulume ngefavor ezosivulela iminyango mase kuvele kuyathuleka nje. Sihlanganyela nento uNkulunkulu ayenzayo. Thank you Lord God Almighty. Ngicela sibeke la ipulpit lo. Ngawufaka ibasket awufani nobasket. Subeka la phezulu. Ngawufaka ibasket ubeke la ipulpit lo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sizeni sonke bathandekayo. Ngenzela isimanga. Hayibo. Sizeni sonke bathandekayo. Ngiyasizwa lesi simanga, ngiyasizwa. Sizeni bathandekayo. Yo. Asam. Thank you Jesus. Ubumkhona uNkulunkulu ukuthi iminyango ivulile. Ubumkhona uNkulunkulu izinto ziyenzeka. Umpostoli mayisathandaza something is going to happen. Jo. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
asiphakamise izandla zethu bathandekayo. Uyazi ukuthi this is not just a song. Umpostoli uzokwenza i-declaration manje akhulume. Uyazi nje ama-chains ngiyawabona ayaxega already. Uma umpostoli eqeda ukuthandaza azowa. Niyangizwa bathandekayo? Ama-chains azowa, things are going to happen. Asivele sibambe ngokukholwa. Labe ngikholeka nabo ke. Ngike ngabaxoxela ukuthi ngithe ngithanda lezi insuku. Ngabona igama elithi miracle. Yo. Ngathi la magama ka miracle ngiwajwayela ngiwathanda. Wathiwa there is somebody abaningana uNkulunkulu azogcwalisa ukuthi kusho ukuthini into ethi miracle. As I'm ascending the stage, umoya ingcwele uyayibuyisa futhi uthi into ye-miracle into ethi umuntu uzolala ehlala emkhukhwini namhlanje. Sasa kuse eselele ku double story. That is what is called a miracle. So nginediniso lokuthi God has got a miracle for somebody this morning. Ahlanganisa izandla. Wena uNkulunkulu awaqamba manga. Hallelujah. Into ayikhulumile noyambulile uNkulunkulu wethu uyayifeza. Siyabonga ke Nkosi ukuthi abantwana bakho sebefakile lempewu. Nansi imiracle, nasi simangaliso, nasi simanga, nasi siyamukela kuseni. Hallelujah. Zinto angakazi bekhona kunobufakazi Thixo abuzoletha uduma kuwe. Sizazi ubufakazi obushikile esingakaze sibuzwe ndawo. Siyabonga mayingcwele lamashadaya. Siyabonga ukuthi igolide nesiliva liyalayishwa endaweni ezehlukeneyo. Liyabajaha goodness and mercy. Goodness and mercy. Goodness and mercy. Goodness and mercy. Baphuma bajahwa imangaliso. Goodness and mercy shall follow you. Bonga Nkosi for decent jobs, my God. Nikamanda labosaya. Thank you, Lord, for the restoration of finances in a very miraculous way. Uzokwenza into. Thank you for the shift. Thank you for the shift. Thank you for the shift. Siyabonga Baba. Usukwenzile. Siyakholwa. Yazi ngithe kunento enkulu kulambulile inkosi ngiyaxola ithatha isikhathi. Angiyenze genuinely. Ngize ngaye ekseni nangivuka nalento ye miracle. Ngavuka nenkothi for the miracle have faith in God. For the miracle have faith in God. Miracle have faith in God. For the miracle have faith in God. Mana-ke Mphostoli, when we ask God sithandaza sibona indleko zaletshumo ziyi too much ngoba uyinhliziyo yami ngiyabuxoxela sinobaba uNyandeni yonke into ebesizama ukuyenza ukufuna usizo yavela angavuma manje ngihleli lapha ngizwa into kaNkulunkulu ethi mangifuna ukwenza ngifuna ukulekelela ngoba ubuzokhomba abantu abathile laba abakhathaza ukuthi bazama ukusiza bahluleka. It was not for you this time. Hallelujah. It's because it's a miraculous time of God. So let uNkulunkulu ayenza la bamba ngokukholwa inhliziyo yami inkhwethu bamba ngokukholwa expect into ongayazi bese uma kuposition ngoba uma ungekho ndaweni uzokumisisha. That is why etha uNkulunkulu uqala repent. Uphenduka bese uma endaweni yakho ukuze uthi le miracle iyaqathakile manje kuseni
kodwa uma ungekho ndaweni yakho uzoyimisisha ukhona. We give you praise, Lord. Asimshayeni izandla umoya ingcwele. It is done. Kwenzekile ngegama lika Jesu, Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ngiyacela singakadluleli kwe-item elandelayo mntaka Khumalo, ngiyacela uphuthume uze egameni lenkosi yethu Jesu. Oh my God. Ngenze isima ma oh we Kenzeni simanga. Kaibongi kosi. Afunibinya Simakanisa. Kaibongi kosi. Yafuni minyango ayayifaliwe. Kaibongi kosi. Yafuni minyango ayayifaliwe. Bamba Sipho, hayibo. Hayibo lishona ilanga. Ngiyabingelela. Uyahlupha lona manje ngizalwa naye ngeke ngikwazi kumthethisa. Praise the Lord. Angibingelela ikhehla ugasela mashobani. Abanye bathuka ke mangithi umashobani, mashobani phela. Ugasela. Ngibingelela isalukwazi. Ngibingelela abapostoli, abaprofeti, abefundisi nabafundisi bezwi, abashumayeli bevangeli. Ngibingelele ibandla lezulu. Amen. Hallelujah. Sibonga uJesu obuyayo. Ngithunywe yidesk leli esisebenza kulo lapha le registration ngenxa yokukhuthaza kulesi sikhathi esidlula kuso. Isikhathi sokuhleshulwa kwehundlu ngoba kunezinamba ezidingeke kithi yobulubona nje itende lingaka hayi ngoba sawa siwile besisazenzisa sicompromise nohulumeni wethu othi kune COVID masikhonza uNkulunkulu kodwa masiyovota yikho hayi kodwa kumnandi phela nami ngiyaya nje. Praise the Lord. So ke bazalwane sizocelakala makuphela lenkonzo ukuthi sithi kwelula inyawo la ngaphandle sibingelelane lo mzuzu embalwa silungela inkonzo ezongena yesibili ngoba labe sisebenza nabo khona izinto abafuna ukuyifaka la emasithini. Mase sibuya ke labazalwane abanamathikiti abakhokhe eqala
umzalwane uzobheka inamba yakhe abheke iseat enenamba yakhe sisaqhuba ngalolo hlelo. Praise the Lord. Bese kuthi ke thina esikhokhe evikini nesikhokhe namhlanje hayi inkosi iyosibusisa lapha ngemuva ungahlala noma kuyiphi isithi ngoba zizobe azisenazi inamba lezo kodwa zona zikhona lapha emuva. uNkulunkulu anibusise yilokho nje bazalwane siyabonga. Senzela umusa Hey, futhi Jesu ukuzalwa namabhembi. Wavula iminyango. Wavula iminyango. Hallelujah. Hayi sekhona neka10 wena sizoyivula iminyango. Alibongwe igama lenkosi. Angithathele lithuba abathandekayo ngidedele ikhehle lami. Alibongwe igama lenkosi umpostoli uAME Nyandeni. Alibongwe igama lenkosi. Egameni likaJesu inkosi yethu uJesu. Ngicela nime bazalwane ngezinyawo samukele umpostoli ubaba uNyandeni eza ngaphambili kunenkonzo ebalekile azoyidlulisa. Praise the Lord for the miracle. Hey.